Sanibona, phinde nginibingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba, ngalo mzuzu, ngaleli hora. Sibonge omkhulu owesabekayo, othandekayo, obabazekayo, oyingcwele, yisiwe Nkosi yethu Jesu. Simbonge ngokusivikela, simbonge ngokusibekela, simbonge ngokusivusa ekuseni, ngoba awuvuswa nge-alarm lakho. Awuvuswanga ukuthi uplanile ukuthi namhlanje ngifuna ukwenza u-1 no-2 no-3. Awuvuswanga ukuthi uhlakaniphile, noma uvuswe ukuthi ulala udla usuthi, uvuswe ukuthi ulala uphuze amanzi anele, uvuswe ukuthi ulale lo 8 hours lo wanele ukuthi ulale ubusuku bonke. Cha, awuzange uze uvuswe yilokho. Kepha uNkulunkulu ngezingelosi zakhe aziyalezayo ukuthi zisilondoloze ezindleleni zethu zonke. Singakhohlwa abantu baNkulunkulu, zikhona ezinye inkundla zokuxhumana, uLihle Ithemba ku-TikTok, Facebook uLihle Ithemba Mzobe, Instagram uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe, bese kuthi YouTube uLihle Ithemba Mzobe. Sibonge nje uNkulunkulu ngokuphinda futhi asibusise ngelinye ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sinikele ngezindebe zethu ukukhazimulisa yena, sinikele ngamehlo ethu, sinikele ngakho konke esinakho, ngoba asinalutho ngaphandle kaNkulunkulu. Yazi ungathi udaliwe lapha emhlabeni, if umzimba wakho ungawunikelile kuNkulunkulu, umbuzo uthi unikele kubani? If amehlo akho ungawanikelile kuNkulunkulu, umbuzo uthi wanikele kubani? Ngoba konke uNkulunkulu asibusise ngakho kumele sikulethe kuye futhi ekugcineni kosuku. Ubusiswe ngemali, ibuyisele kuye ngokuthi ikhiphe izishumi zakho. Number 2, wabela abampofu izintandane, usize yonke into obusiswe ngayo. Ubusiswe ngomuzi omkhulu, ungakwazi ukuthi uhlalise abangenawo amakhaya. Ubusiswe ngani? Ubusiswe ngomsebenzi, usebenzela ukuthi ukwazi ukuthi ngelinye ilanga ube usizo kwabanye. Ubusiswe ngani? Ubusiswe ngabantwana, inzalo. Sonke siyazi ukuthi amazibulo angakaNkulunkulu. Yonke into obusiswe ngayo, isiqalo sayo singekaNkulunkulu. Fana noma utshalile, kumele ukhiphe ulibo lokuqala unikele ngalo uNkulunkulu. Yonke into obusiswe ngayo kubuyiselwa okaNkulunkulu, ngoba even nohola emsebenzini u10% okaNkulunkulu, 10 lezo standard nje, compulsory leyo nto ayixoxisi. Kukona konke ngaso sonke isikhathi mahlezi sikhumbule ukuthi yonke into esibusise ngayo kumele sinikele uNkulunkulu. Khumbula ukuthi uthini uJehova, uthi kuthanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke ingqondo yakho. Ubusiswe ubange ingqondo uNkulunkulu, angithi athi thanda uNkulunkulu ngawo wonke amandla akho. Ubani okunikeza amandla? uNkulunkulu, angithi ngokudla okudlayo okunikezwe nguye ngokuthi uthole umsebenzi bese uyosebenza. Athi uthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Athi uJeremiya inhliziyo yimbi futhi umkhohlisi, ubani ongayazi? Ngoba usuke ungayinikelile uNkulunkulu. Athi uthanda uJehova uNkulunkulu wakho ngomphefumulo wakho. Khumbula ukuthi uNkulunkulu wathi sekubumbile wakudala, wasebona ukuthi hayi ngeke nomuntu ubumba nje kuphela, kanyakaza akenzi lutho. Wathatha isicu sakhe, umphefumulo, wathatha umoya wakhe wawufaka kuwena, wase waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Usukwazi ukubona manje, usukwazi ukunyakaza manje, usukwazi ukugijima manje, usukwazi ukukhuluma manje, ngoba usiswe ngakho uNkulunkulu. So kona konke methi mthande ngamandla akho onke, umthande ngengqondo yakho yonke, umthande ngenhliziyo yakho yonke, umthande nomphefumulo wakho wonke. Mina ngithi umthande nangesikhathi sakho sonke, ngoba naso ubusiswe nguye ngaso. Ungaphucana noma inini la emhlabeni, ubekela a certain period of time ukuthi ngalesi sikhathi lesi usebenze. Kufana noma uzoqasha emsebenzini, ubonakala ukuthi okay, mhlawumbe ngoba unayo experience wena sokunikeza sikufaka kwi-probation, mhlawumbe i-probation ya 3 months or ya 6 months. That certain amount of time kusuke kumele ukuziprove ukuthi ufanelekile yini ukuthi sikunikeze i-permanent position, ufanelekile yini ukuthi sihlale nawe la ingunaphakade. Uma wafika emsebenzini waqala amaphansi, wafika late, waqala amaphansi, wabhanka, waqala amaphansi, ufuna amalive, ufuna uzitshela ukuthi wena ungaphezulu, ila khona izothi iphele i-probation yakho kuthiwa hayi siyabonga. Noma bakunikeza i-contract, bakunikeza ithuba futhi ukuphinde bakunikeza i-contract bathi hayi ya1 year. Mama uqhubeka futhi wenza kabi, phinde bakunikeze i-contract bathi siphinde simbekezelele mhlawumbe ya 3 years, phinde uqhubeka futhi wenze kabi. Hayi ke sizokuphelela ke, sizokushaya, sizokunetha, kuzosala kanjalo ngawe. Kodwa uma ufika emsebenzini wakho, number 1 wazi ukuthi uzokwenzani. Number 2 ukhumbule usuku nosuku, uyikhumbuza ukuthi mina ngi-responsible, mina ngi-hard worker, mina ngiukuthi nokuthi nokuthi. Lo wakusha lapha ku-interview bese uyak-applya khona uzoba i-asset kule company, ikwazi ukuthi ikhiqize i-production ngawe. Ngaleyo ndlela izothi mayiphela i-probation yakho
bese beyacela, yazi bona bazosondela kuwe bacele bathi siyacela sibanibani nombuso wakaMthembu sicela ukunikeza i-permanent position, eza ne-medical aid, eza ne-car allowance, eza ne-house allowance, eza nayo yonke into ongayicabanga ongayidinga. Uzoba ne-office lakho laphana ozokwazi ukuthi kwilona ekhona ethi wena une-laptop yakho yaka-iPhone, unefoni entsha, unayo yonke into ethi wena. Why? Because kwi-probation period yakho usebenze ngamandla, kwi-probation period yakho usebenze ngokuyikhandla, kwi-probation period yakho ukhuthalile ngokwanele to prove yourself ukuthi ufanelekile ukuthi ube permanent. Nanso-ke indaba abantu baNkulunkulu. Yazi ecebeni laNkulunkulu esidala wasidalela ukuthi lapha emhlabeni sizojabula, sizobusa, singabuswa. Kodwa ngokushelela nangokona kwabazali bethu, umama Adam, ubaba Adam nomama Eve, kwangena ukubuswa, kwangena isono. Ebethe uNkulunkulu wafika nenyoka yathi. So ngalendlela uNkulunkulu ekunikeza irule noma umthetho ethi enza u1 no2 no3, ungawenzi lowo ebese uzwa ngomunye, usubuswa nguye ngoba ulalela yena. Nangampela kwangena kanjalo ukubuswa, isitha ungena kubazali bethu benganakanga. So ngaleyo ndlela safika kanjalo isono, ngaleyo ndlela inkokhelo yesono yaba ukufa. That is why namhlanje usubona ithuna usuku nosuku, second nesecond kuphuma isidumbu lapha emhlabeni. So uNkulunkulu ngokubona ukuthi alright sekunesono ke manje, sekunokufa ke manje, esathanda kodwa ukuthi siqhubeke siphile leya mpilo leya kade isidalele yona kwasekuqaleni ukuthi sibuse sijabule sitshakadule sithole yonke into esiyidingayo. But into esedingakala-ke manje, ngoba umbuso kaNkulunkulu ukhona, umbuso wezulu ukhona, usebiza abantu manje aqala bafake kwi-probation to prove themselves ukuthi usafanelekile nombuso wezulu. Ngoba sonke sizalela kulesa sono lesana bawela kuso abazali bethu, isono sokulalela inyoka. Sonke sizalela ezoneni zabazali bethu zokhokho bethu balalela inyoka. Sonke sizalela ezoneni zabazali bethu zokhokho bethu balalela amadlozi namabhune nabenzi bemilingo. Sonke sizalela lezo zono lezo, sikhule siluka nathi inelo pelepele umuntu uyathola uma wamadusa loya. Sonke sikhule sifaka zonke izinto, sigcotshisa umarudi, sifaka ama-cuties, uyathola ukuthi umoya we-Queen Mother lehlala laphayana elwandle lapho kulenqunya kuyona kuthathwa zona zonke lezi zinto. Sonke sikhule sibuswa iyona yonke leyo moya. Kodwa uma sesamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, yila sesithola khona ukuthi hayi ngeke, silahlekile all along. Yila sesifaka i-application ukuthi ngeke Nkosi nathi siyakuthanda ukuphila okuphakathi, athi uNkulunkulu really ngampela kulungile, nami ngikuthande kuqala vele. So ngokukuthanda kwami ngizodinga ukuthi uzibonakalise kimi, ngoba uthi mawuqala ungena usanda kubhabhadiswa, yo umlilo usukuvutha, yo usukuyimisela, yo usukumthanda uNkulunkulu, ukhuleka ngisho naka-10 ngosuku, kube mnandi kungakubhori futhi libe lulangazele njalo nanjalo nanjalo nanjalo. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu abesithi-ke kulungile, ngizofaka nje kwi-probation isikhashana nje, ufuna ukubona ukuthi lo mlilo uzolibela ushisa yini, lo mlilo uzolibela ushisa yini, lo mlilo uzolibela ushisa yini, libele kufundisa because mawukholwa noma wamukela uKristu awuzele lapha ukuthi uzorelax uzotanasa. Washo njalo nje omunye umfundisi othi usukujoyina i-army, usukujoyina impi. That is why amakhono amaningi elahleka, because awafuni ukwazi nokuqonda noku-understand ukuthi kuzofundwa lana, kuzoliwa, uzofunda ukuthi sisebenziswa kanjani umkhonto, uzofunda ukuthi sisebenziswa kanjani isibhamu, uzofunda ukuthi usebenziswa kanjani ummese, uzofunda zonke lezi zinto. Bathi abazalwane abakufuni lokho, beza kuKristu ngoba bezofuna imali, beza kuKristu ngoba bezofuna umshado, beza kuKristu ngoba bezofuna injabulo, ebese besala kanjalo ngoba bese bekutholile lokho baphimisela ngamathe. Kukhona konke bantu baNkulunkulu mase umkelile uKristu njengenkosi nomsindisi la usukhanseleka khona ukuthi hayi hayi ngizalele soneni yazi, hayibo uKristu akafuni lokho. Yabo mase sithola sesifunda izwi lakhe,
sifunda imiyalelo eyishumi, sifunda zonke izincwadi ezisikhanyisela ukuthi yini ethandeka uNkulunkulu, yini ezondeka uNkulunkulu. Yila khona sekumele sicele uNkulunkulu ngomoya wakhe ukuthi asiqondise ukuthi singazenzi lezi zinto azizondayo, ngoba ngesikhwalifayo ukuya ekhaya masiqhubeka senzana nazo. Kunezinto uNkulunkulu ayinyanyayo njengawe emzini wakho, kunezinto eyinyanyayo ukuthi angifuni umuntu obhemayo la kwami, angifuni makubona ugwayi. So umuntu obhemayo uzomamukela kanjani? Ngoba uyamtshela ukuthi angufuni ugwayi. Uma ufuna ukubhema hlala lapha ngaphandle uzuye ugwayi, mase uqedile ugwayi wakho usungangena ke. Ngiwumama sengiklinile endlini yami, angifuni udaka endlini yami. Ukuze ukwazi ukuthi ungene ukhumule lezo zicathulo zakho uyibeke lapha ngaphandle. Izulu lihlambulukile, izulu lihlanzekile, lifana nawe usuklinile umuzi wakho wawuthanda wabona ukuthi muhle. Ngeke uzidedele noma yini ivele ingene izinoma kanjani, kodwa uzonza isiqinisekiso ukuthi okay ufuna ungena anginankinga, ufuna ukugibela embhedeni anginankinga, kodwa qala ugeze. Ungavele ungene embhedeni ungcolile unjalo, qala ugeze qala. That is why uKristu esinikeza ithuba ngegazi lakhe efuna ukuthi sihlambulule. 2023 November wafika kimi wathi tshela abantu ukuthi mabazihlambulule ngoba ngiyabuya, engiyomfica engayihlambulule uyosala. Hayi ngoba ekuzonda, ngoba ethi ngophuza utshela ngikufuna. Into ayizondayo utshwala, hayi wena. Into ayizondayo ugwayi, hayi wena. Into ayizondayo ufebe, hayi wena. Into ayizondayo amanga, hayi wena. Kodwa wena mawenza lokho nawe uzogcina uzondeka, but libe ninikeza ithuba, libe ninikeza ithuba kanjani na ngoba libe luvuka uphila. uNkulunkulu bengiyaleza namuhla ukuthi ngifundise kakhulu ukuthi izulu liyayithumela ingelosi. Ngiyaphinda, izulu liyazithumela izingelosi. Unengelosi yakho wena ethi wena ngqo, ethunyela nje specifically for wena ukuthi izokusiza khona uzokwazi na ukuthola umbuso wezulu. Izokusiza, ngiyazi ngisho kuthi uhambe esonweni esinjani, kepha izokusiza. Yazi indlela ingelosi ezenza umsebenzi omkhulu zinjengabazali. Yabona umzali omthandayo umntwana wakho uzobona ukuthi okay ingane yami ishoda ngo-1 no-2 no-3, enza isiqinisekiso ukuthi umntwana uyayithola lento. Mayebona ukuthi umntwana uyalekha esikoleni, yazi angenze njani, angemtholela umuntu ozomthutharisha noma ozomenzisa ama-extra classes, umzali akhokhele lo muntu. Yazi kwenzeka kanjani, ixoxele ngale nkathi wena ubhizi usesonweni ukhala ubalisa ngezinkinga zakho. Uyake kuthi umzali mebona ukuthi okay loya muntu uzokwazi ukumsiza. Ingelosi yakho iyakwazi ukubona umuntu okhulile spiritual ongakwazi ukukusiza ngakunikeze izwi akwabele okudingayo, ebese ingelosi yakho ihambe yona ifike ibe uwe ephushweni laleso sithunywa sikaNkulunkulu. Ebese mina ngithi yazi ngiphuphe wena uthi ucela usizo ngo-1 no-2 no-3, ebese wena uthi hayibo uphuphe mina iphupho lenyongo, kanti ingelosi yakho esukile straight yahamba yokufunela usizo on your behalf because vele wena wazi ukuthi udinga usizo. Lalela abantu baNkulunkulu, spiritual ingelosi ziyabona yonke into eyenzakalayo. Ingelosi, amadimoni, yonke into iyazeka, iyabonakala. Iyabonakala into ezayo kuwena ezokushaya, iyabonakala into ezayo kuwena ezokubulala. That is why ingelosi yakho izokhala ishaya umkhulungwane ithi ngicela ukubhabhadiswa. Athi umuntu ngikuphuphile uthi uyazi ucela ukubhabhadiswa because iyazi, iyabona ukuthi nangu usathana usekupulalelile, usevezile spiritual ukuthi uzalelo 30 days. Kukona konke abantu baNkulunkulu, sonke sinikeziwe ithuba lokufuna uKristu esatholakala. Sonke sinikeziwe ithuba lokuphila okuphakade. Ingelosi ziyafukuza each and every day, ziyasebenza. Njengomzali efukuzela abantwana bakhe, ahamba usebenza lapha ejaridini engathandi, kungemnandi, bemshaya bemhlubele. Ingelosi zishawa kanjalo amadimoni akho. Ingelosi zishawa kanjalo imoya yakhe engcolile lo igodlayo wenakelayo, kodwa ibekezele. Zibekezele izingelosi ngoba ziyazi ukuthi ngelinye ilanga iyoxosha yonke lento bese iyabusa, because uKristu uthenazini ukuthi imizimba yini ithempeli kaNkulunkulu. Ngenxa ukuthi usukungakazi ukuthi umzimba wakho awulona ithempeli yonke lento, ngoba uma usayingane awazi lutho. But uma ufike ekukhuleni nasekuqondeni ukuthi umzimba wami kumele ngabe uhlala zonke lezi zinto ezingcolile, ingelosi yakhe iyafika ke ithatha indawo enethezeke ngoKristu, ebese exosha yonke into ngoba igazi lakhe lixosha yonke into, kwa igama lakhe lisatshwe lona lonke uhlobo lwemimoya nelwedimoni elikhona lapha emhlabeni. So uNkulunkulu ebefisa nguveze ngicacise namhlanje ukuthi izingelosi ziyakhala, ziyabubula. Ingelosi yakhe iyakhala iyabubula.
Ngiyazi wena ngeke uzu-understand uma ngikutshela ukuthi ngibonile ephushweni. Ngiyazi futhi kwaye wena iphupho lakho ngeke uzu-understand uma uzibona usendaweni esizeni, mhlawumbe uzibona usesihogweni, uzibona ingelosi yakho izama ukukusiza. Amadimoni afika licishe. Bese unedimoni lotshwala lizofika licishe lelo phupho lakho, but uNkulunkulu uzofika because ingelosi nezulu lisebenzisa each and every opportunity ezilitholayo. Ngisho kuthiwa lincane kangakanani because amadimoni ahamba abhoreke. Amadimoni awahlali permanent. Umuntu afika ngalesi sikhathi afika busa bese iyahamba. Kodwa uma kaNkulunkulu ukwazi ukuthi uhlale nawe permanent, that is why izingelosi zizama ngisho intubane, ngisho ithutshana elincane ukuthi afike kuthi usuphuzile, usudakiwe, bese uyakhumbula ukuthi kombe mina Nkosi yami ngiyophelelaphi, kombe mina kuyowenza. That is why uSathane enza ngayo lonke uhlobo, ngayo yonke indlela ukuthi azame ukuthi akwandisele i-entertainment. Bathi entertainment galore, wandisa zonke izinto ezoba umsindo endlebeni yakho. Ngabe abantu, umakhelwane, umculo yezwe, omaskandi, yonke into, ufaka ama-earphone, ngabe ukudla, ngabe ukuphuza, ngabe ukubhema, ngabe ufebe. Ngoba ufebe ucansi ngaphandle komshado, yonke imijolo, amanyala, wandisa zonke lezi zinto zithi gqi khona ungeke uzilalela ingelosi yakho. Izame ngayo yonke indlela, isebenzisa ithuba uthi uyaza uyontshontsha, ifike ingelosi yakho ithi ungakwenzi lokho. Athi umuntu ngiyeza akuvumi ukuthi ngenze lento, bancenge amadimoni, kanti esuke yazi ukuthi vele sekusuku lakho namhlanje. Kukona konke bantu baNkulunkulu. Angifisi lo myalezo ube mude, angifisi le video ibe yinde, ngifuna ukuthi ibe specific, ihlabe esikhonkosini khona abantu bezokwazi, bezoqonda ukuthi izulu liyasebenza, liyafukuza ngawe. Izulu liyasebenza, liyafukuza ngempilo yakho. Vuma namhlanje. Angithume khona uNkulunkulu ukuthi angitshela abantu ukuthi iy'ngelosi zabo lezi ezibenza babone lezi zibonakalisa abayibonayo, iy'ngelosi zabo lezi zihamba ziyoceba kumfundisi wakhe, kucebe kumphathi wakhe, kucebe kumuntu osendaweni okwazi ukuthi ahambe ahole ngumoya kaNkulunkulu. Ingelosi yakho lesuke iceba. Athi umuntu waze ngani? Hayibo into yokuthi hayibo ingelosi ziyasebenza kakhulu. Ngeke uzuyibone, but isebenza uku-influence ingqondo yakho. So indaba ethi masiwamukela uKristu njengeNkosi noMsindisi, nanso-ke indaba. Uthunyelwa ingelosi yakho ukuthi izokuhola ezindleleni zakho zonke, because lapha emhlabeni uNkulunkulu hayi ngoba ufuna uzoshintsha impilo yakho, but ufuna uzoyishintsha to the good. Uyazi ukuthi udinga umsebenzi, uyazi ukuthi uyathanda ukushada. Ngiyakutshela ukuplanelile unkosikazi wakho, ukuplanelile umyeni wakho. Uyazi ukuthi awudingi umsebenzi, ukuplanelile umsebenzi wakho. Uyazi ukuthi uyadinga umuzi omuhle, ukuplanelile umuzi wakho, because konke lapha emhlabeni kumfanekiso wasezulwini. Sokuzana zonke izinto akuplanele zona, usufuna usondele kuye, bese yalinda, bese yabekezela khona ezokunikeza zona ngesikhathi esifanele. So bantu baNkulunkulu, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu. Yabo masiwamukela uKristu njengeNkosi noMsindisi, ila khona-ke esefika kuwe, esekutshela ukuthi kahle kahle wena ubani, wakwasibani, uzeleni lo mhlaba, ngoba ishosho njalo incwadi Isaya 43:21 ukuthi laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Ngale nkathi esihamba nawe uKristu uyacwecwa, akususe yonke into angayifuni kuwe. Uthi uyabonakala, yazi useshintshile ngempela, yazi akasahlali nathi, akasaphuzi, yazi usehlezi ehlalele iBhayibheli, usehlezi ukuthi nokuthi. Uyacwecwa, ukucwecwela ukuthi uthole isicoco esihle ngoba ukuplanela okukhulu kunalokhu. Uyacwecwa khona uzokwazi ukuqualify for i-permanent position. Uyacwecwa khona uzoba muhle, uthandeke, ube ngcwele ngoba uBaba uthanda sibe ngcwele. Njengomama uzothanda ukuthi ingane yakhe ihlale lapha kusofa, uzothi masibhudlabhudlile lapha enhlabathini yadlala bese yayibiza, wazogeza sibani. Ayigeze. Qede lapho futhi bese yayifida ukudla, bese iyalala. So izinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani. Izulu liyanithanda kakhulu, lizonda lezi zono lezi oyigodlile wena. Awunakile ukuthi uyigodlile, awunakile futhi uziyinkinga empilweni yakho, sewuzowajwayela, sewazi athi amahlala khona. Ayikho into enjalo. Izulu likuhlelela okuhle kodwa, ngiyaphinda kodwa. So izinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani, umbuso wezulu ususondele. Nihlengo nisinde sinebhabhadiswe. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Ungakuphuca leli thuba, ungaphinde usindiswe, ngoba ngale kwethu nakho ukuphenduka. Ngisho ngakhala uyibhuquze phansi uthi ngiyacela sengizobuyela emoyeni, sengizoyokukhonza.
Kuthiwa cha, wanikezwa ithuba, washumayela, wabagxeka, wangaba nandaba. Kwathiwa yiya enkonzweni, wangafuna, waphika nabantu, waphika nabangani bakho, waphika nomndeni wakho, waphika nazo zonke izinto. Bezama bethi bakusiza, bezama bethi bahudule, omunye wathi zama umhudula ngenkani, wangafuna. Kuphelile-ke ngawe, usey'khaleni nasegedlezeleni kwamazinyo. So bantu bankulu, asiphendukeni, sifuneni ubuso bezulu, simfune esetholakala, simbize eseduzane, ngoba siyofika isikhathi lapho khona ngeke sakwazi ukuthi umthole. Isinqumo osithathayo namhlanje usithathela wena, usithathela impilo yakho, usithathela ikusasa lakho. Wena responsible ngezandla zakho, uthi uyanikela yini ngazo? Wena responsible for iy'ndebe zakho, uthi uyanikela yini ngazo? Wena responsible for iy'nyawo zakho, uthi uyanikela yini ngazo? Ngoba uNkulunkulu ngoba engeze kunikeze lutho in return. Yonke into uNkulunkulu suke simboleka, yazi. Sho njalo incwadi ezakade sifundiswa ukuthi konke sikunikelayo, mhlawumbe unikela kwabampofu, iy'ntandane, it's like uyamtsheleka uNkulunkulu. Uyokhokhelwa kona ngelinye ilanga 2 times. Washo njalo nje esinye isithunywa saNkulunkulu sathi yazi ngokunikela nge10 ezulwini 10 lu-100 rand. Imagine, lu-100 rand. Bantu baNkulunkulu, izulu liyasithanda, liyasibiza. Ngasiphendukeni simfune njalo. Siphilele yena, senzele intando yakhe ngoba siza thina. Ezulwini kuhlelo okukhulu, kuhlelo izinto eziningi. Hawu Nkosi yami. Nkosi ibe nani bosisi, manje uzokuphatha. Amen. Ngakhohlwa uNkulunkulu uyazonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Manje uzokuphatha. Amen.